UWelile ubengeke esakwazi ukukhumbula imbongolo nenje, bese kushube kakhulu, bese kuphoqa ukuthi akagadle nge-AK impela, ngoba phela manje imbongolo nenje kufana nokuthi ukhipha isihlilingi lapho umuntu. Yazi ngivuswa le video kaSiqiniseko ayenzile ethi bengeke ngikwazi ukulokhuza imbongolo nenja. Yazi weSiqiniseko, kuyakhombisa mfethu ukuthi ah usanda kufika kule ndima yomculo. Umculo nje ujoyina manje wena, umculo kamaskandi, shuthi ubunhlanhlatha nje uleko jazz, awukhombisi ukuthi umdala. Angiyilindele lento yokuxova kangaka ukuthi ningayenza abalandeli bakaManqele, ngoba into engabe niyayenza nina ngabe ukushaya ihlombe nokubabaza ukukhula ngokomqondo kukaMawerewere. Mina ngikhombisile ubudoda lobukhula into engiyenze lapha, nobuhlakani obunzula lento engiyenze oKhozini, abantu ade bengayilindele. Ukhombisa ukuthi lento yomculo ngiyakhona ukuyi-understanda noma ngumuntu wesifazane. Wena Siqiniseko nje ukhombisa ukuba umfazi nje usangene. Ngabe nishaya izandla, nishaya ihlombe ukuthi awu cha, waze wakhula uWelile. Umculo uxoveke kangaka nje, abaculi baxovene kangaka nje through abalandeli abafana noSiqiniseko. Kumele ngabe nimshayela izandla-ke uKhuzane ngento eyenzakalayo, ukuthi cha, kanti uma uphile noKhuzane uphila nendoda ngampela eneqiniso engakhovani. Shuthi kuyacaca ukuthi hhayi, umuntu ophila naye akamkhovi, ngoba ubuwelile ukhoviwe, nanokuba yonke into ayenzayo usuke ethunywe uKhuzane, ngabe akazamhlala uManqele lapha noKhozini. Angithi manje nje ngabe niyangithuka nje, ngiyinhlamba, niyangithuka nithi ngichemile, ngiyafunzwa, ngiManqele ngimnyeke ngoba ngisaba uKhuzane. Sengimdlalile uManqele, manje sengicabanga ukuthi sengathi manje kusho ukuthi uKhuzane ngoba nje kunjani kunjani. Ukuxova nje lokhu okungenasidingo sokuthi nizosibona lapha kumaskandi. Angifuni nizongixova, angifuni nizongixova ngento yomsangano. Yiyekeni umaskandi ngoba niwazi abantu bami laba, mina umholi womaskandi, ngoba ngihola ngeqiniso. Angixovi, angixovi iy'ngane, nina niyaxova, niyabonda. Wena Siqiniseko nje kuwuwena bungeke umdlela uKhuzane lapho oKhozini, ngoba uyathunywa, uyasetshenziswa. Mina ngisetshenziswa, ngiyayela nje, ngiyayila nje ngekhanda. Kukhomsileke namhlanje kuyizigxivizo lokho engikwenzile ukuthi cha, angithumeki mina futhi angikhoveki. Ngekho umuntu ongikhovile nongithuma ukuthi angenzeni into nje, ngishaya nje mase kufuneka ngishaye, ngishanye iqondise. Ngisane kuzobheda lapha nina nizongicasula ngigulele.